996, 997, 999, 1000. Ngiyasekeleni ukuphapha lesiya. Sanibona Mbukeli imini siphelele ecela lana kuyihamba nathi. Lalana Mbukeli awuhambi nathi. Uhamba nathi. Edlala ingoma. Hamba nathi drive. Hayi. Mbukeli ngingakhohle ukuthi nami umncintiswano wethu wenkomazi thenga inkomazi kulezi itolo elandelayo kaSpy ka Pick n Pay ka Cambridge then SMS the last 3 digits $1000 wakho kanye namalana phansi ne-airtime namathikithi okubu black coffee Nazo yawo. Hey ubuya futhi. Wathankile. Babukeli angikhohliwe ukuthi ngikhona bafana baba uJoe Wudla ozositshela amanqampunqampu kanye noSimphiwe Mkhonza ozositshela zemidlalo kanti nawo manje salapha emkhamselo lomgaqela ngikhohliwe ukuthi uzositshela ukuthi baba Mrobho asebenzayo imigaqo kumathethunga kethu Bona ke nikabule. Wathankile. Akhohle babukeli ukuthi yangihambi ngedwa sikhona isivakashi sami esofika emva kwemzuzu Idlala ingoma yecimbi. ngiphethe umpana Yeyikhipha. nengoma yakhe Ifunani? ethi ikhethile esokala yonke indawo Ezazi ifunani? ku iTunes. This is Hamba Nathi Drive. Awuhambi nami. Uhamba nathi. Ningakhohlwa ukusithuma kwinkundla zokuxhumana sabalale kwaThephu. I-SMS, uCallback, uFacebook, uInstagram, uTwitter, uYouTube, lapha na @skitololo.fm. Ngafuna ukuthi ngifundise amafutha bawuthanda babukele umthetho lana eRedway. Isikhathi u10 to 4. This is Hamba Nathi Drive. Awuhambi nami. Awuziyogeza. Inhliziyo yawo meshaya kakhulu mangibona wena kodwa uyangiphoqa afuna ukukhuluma nawe